Wengane yakwethu uhleleleni ungangeni kule channel lethu eyonqaphambili ephethe izindaba ezishisayo lapha nawe ngane zakwethu. Ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyela khona le channel lethu eyonqaphambili. Umkhanya kude TV bafowethu inkulu indaba lapha nawe ngane zakwethu. Udube ukulingiswa lapha ecikwa isizulu lapha nawe ngane zakwethu lapha inkakha yomlingisi eyaziwa ngoKenneth lapha kumdlalo wegeneration endala lapha nawe ngane zakwethu. Ukubeke ngokusobala lapha ukuthi uma umlingisi ungakwazi ukukhuluma isizulu lapha nawe ngane zakwethu ufana nokuthi awulingisi la eSouth Africa ngoba amasophi amaningi akhuluma ngesizulu. Uma bekufonela lapha bayakubuza ukuthi isizulu uyasazi yini bese esho yena ukuthi isizulu akasazi bese ophutha umsebenzi kanjalo lapha nawe ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ubona ukuthi kuyiqiniso lokhu okubekwa le yansizwa uKenneth Mashaba wegeneration endala lapha nawe ngane zakwethu. Uma umusha ngiyacela ucinezele subscribe ucinezele nebell ukuze njalo uzothola ama notification ma positive video.